zebalala mugibiza ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu siyafana nini umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mugibiza ngamagama ngiyukubisa. Sibingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elamigama ngo-MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Sibingelela ke umuntu osekhaya njengalesi sikhathi, mhlawumbe usemsebenzini, usestradini emgaqweni ya driver, konto yenzayo ngalesi sikhathi. Ufaka imfonyo zakho la usilalela ama headset noma ama earphone, usilalelwe sibukela. Hey madoda, sithatha leli thuba ngenkulu intokozo nentokomalo nenjabulo. South Africa, worldwide. Ngifuna namhlanje sike sikhulume ngento enzima kakhulu. Engake ngayithola ithuba lokuyibona. Sengiyathanda kakhulu ukukhuluma izinto engiyibonile mangifika kodokotela besenza. Yebo ibingenziwa kimi noma ngumuntu wasekhaya. Kepha ngabona futhi ngiyagaranta ngokuthi le na kanjani yenziwa kwaNjongo iyaphumelela. Sula namhlanje sikhuluma ngento nje engiyibonile yenziwa kwaNjongo. Ebaluleke kakhulu. Dokotela ngicela sikhulume ngomuntu ohlanyayo, onomDK. Ekuthiwa uphanjanelwe izingqondo. Khona into oyifika uyenze lapha ekhaya lakho. Ingqondo ivuke ebuye ehambe sephindele emuva sekwazi ukubuza iwash lakhe, iselfoni yakhe, ekwazi ukudrive mayibuyele emuva, ebuza iskipper sakhe. Kukhona nje kumfana okwake waletha umama ngihleli lapha negcikeni kwakho silinde ukuthi mawuqeda ukusebenza abantu abathile iyobe sesishutha ke. Wathatha lo mfana wayiswa kwenye into eshiswayo. Uzosichazela ukuthi wenza kanjani ugaranta kangakanani ukuthi wena uyakwazi ukwenza umuntu okade sephanjelelwe ingqondo ebuyele esimini. Kepha kwamanje sikuphe ithuba sibingelele nabo ababukeli beSiyaviva TV1. Ngibonge MC ukuthola ithuba. Ngibingele bonke ababukeli beSiyaviva 1 TV. Siyajabula ukuthi ukanye nathi dokotela njengenkakha yodokotela ekwazi ukushintsha umuntu okade engenalutho imenze ebe notho. Siyakwazi ukuthi wenza izinto ezenhlanhla, unezingcabo, unezigubu, unemithi ethile, unezigezo na yonke into. Kepha kwamanje ngithi ake siqale la lokho kubaluleke kakhulu. Nami umntwana ekhaya uphanjelelwe ingqondo. Umuphi udokotela ngokwakho ukwazi esingakuphuthuma kuyena njengamanje? Mapholoba, uma umntwana ephanjelelwa ikhanda akaye lapha kwaNjongo Mapholoba. Lapha kwaNjongo uyosizakala, uyokhenika one day Mapholoba, uzobe umqondo Mapholoba usubuyile Mapholoba. Hey, ngikhuluma ngayo lento ngoba ngiyibone yenzeka phambi kwami. Okay, ake sibukele dokotela. Umuntu uyafika ubanjwe ngamaketangi. Ake siqale sibacebise lapho. Kuhle ukuthi bembambe ngamaketangi mabemletha kuwena. Mapholoba, akukho kuhle ukuthi umuntu bampophe ngamaketangi uma ngabe bamisa kudokotela ngoba lamaketanga ayamlimaza emzimbeni. Okay, abambambe ngendlela abazombamba ngayo kuhle komuntu ngoba lo muntu unegazi Mapholoba. Uma usumbopha ngamaketanga Mapholoba kunendawo alemala kuzona Mapholoba. Kodwa enginethemba nakho Mapholoba, lapha ngisho ngabe kade waphanjelelwa ikhanda Mapholoba, lapha kwaNjongo ngiyakukhenika uphumuka kahle Mapholoba lapha. Dokotela sabona okumfanyana kufika kwasekulaliswa phansi kuthiwa ja. Into yokuqala uvele efike ehlupha ezigwaza nokuyigwaza ezisika kodwa mase efike emagcini akho khona indlela othethisa ngayo bese elale ngempela nje. Uthi hey lala lapha wona ezwe. Mhlambe leyo nto njalo yenzeka ngoba kusho wena noma nami ngamane ngifike ngiyenze noma kwenziwa ukuthi kusuke sekukanjona. Mapholoba, lapha kwaNjongo kunemkhuba Mapholoba yakhona Mapholoba. Lapha kwaNjongo kunemkhuba yakhona Mapholoba. Manje ufike khona Mapholoba ugula Mapholoba. Nginento zami Mapholoba engikhuluma nazo Mapholoba engibuza uzwana Mapholoba ukuthi lo muntu lona uhlushwa yini kuze kuphanjana ikhanda Mapholoba inkinga isuka kuwo. Bese kumakhe Mapholoba sengiqala Mapholoba ngikulungisa Mapholoba ngikusiza Mapholoba ukuze Mapholoba usizakale Mapholoba. Manje dokotela kunombuzo la futhi ngiyajabula kakhulu kube khona lo osikhumbuzayo ngocingo. Uthe omunye mina kwathiwe yami ingane ngiye komunye udokotela wangapha washenye ama province nami ngakazi ngiye kuyona. Wathi eyami ingane ngakwazi ukuyilapha ngocingo ila yikhona. Wena ngilapha umuntu ophanjelelwe ingqondo ukuthi uma ufonelwe nje masuthi hayi se right ke. We Mapholoba ayikho inyanga lapha ngocingo Mapholoba. Abantu Mapholoba abakuqonde ukulapha Mapholoba. Ukulapha Mapholoba ayikho inyanga yakhe kulapha ngocingo ukwakho Mapholoba. Umuntu megula uyakadokotela Mapholoba ayomsiza Mapholoba. Especially lo muntu ozomthola emgwaqeni ethi uzokulapha ngocingo Mapholoba ayikho into enjalo Mapholoba. Umuntu megula akayeka dokotela emthola impilo uyosizakala Mapholoba.
Dokotela lapha kwaNjongo niye nibe nethuba lokumfaka isibhaxu lo sanganayo noma lo phanjanelwe ingqondo fanele shawe kuzalulami maphole umuntu akashawa umuntu ophanjelelwa ingqondo ukumshaya kwakho umuntu ophanjelelwa ingqondo uzobuyela umqondo amapholo ngoba ngeke uzubuye kodwa okubalekile lapha lo muntu ukuze ayeke ukulwa amapholo ukuze asizakala ithi ke into sike sibone sekunemgilingwane oyenzayo sibone into eyishunqayo nana usithatha sibeke mapholo bamengabe mapholo bangifaka amapholo into zami emalahleni kuya ukuthi ufike ngaluphi uhlobo lokugula amapholo nami usuke ngifaka umjovo emzimbeni kumele ngifaka umjovo emzimbeni ngufake uzwele amapholo maqede amapholo ululame amapholo eish dokotela kuyadingeka yini ukuthi adlule nasesiqhumweni umuntu onjalo mapholo umuntu ogula ngekwekhanda amapholo akaye esiqhumeni amapholo kuphela iba nendlela ukuthi uma umsiza ayime lento emphethe alale bese kubuya umqondo bese umsiza kahle umqondo amapholo sobuyile ngoba lo muntu umqondo wakhe usuke amapholo uthwebulekile amapholo kumele amapholo ubuyise umqondo walo muntu azibone umqondo wakhe ubuyile amapholo bakhona umdokotela othi lo uyathanda ukuthi ahlale emva kwesikhathi sokuthi bembuyise bakhona yini futhi osukuthi ayisengimlaphe lo forever sengingaba ukuthi bafaka okusha nje mhla wahlanya futhi mapholo uma ngabe ngulapha mina angulaphi kaningi mapholo ngulapha kanye ukugula amapholo uhambe mapholo uyobona amapholo umsebenzi okwamanje ngikhuluma ngokugula mapholo ngikhuluma ngokugula amapholo angakhulumi ngento yenhlanhla ngisakhuluma ngokugula amapholo uma kulapha ukugula ngulapha amapholo ukugula ngiqede kuwe emzimbeni mapholo dokotela sike siboneke sekufika imbuzi bezobonga ukuthi umntwana wabo wayehlanya useyasebenza sibone sifika izikaphu abanye befika kubona bethi singakubonga ngani esazobuza ngoba ufuna ukubuya nayo leyo nto umbuzo wami uthi kuyimpoqo yini ukuthi makade ngiphanjanelwe ekhanda ngiphinde ngibuye ngizobonga ekhaya noma kuyisihle esigqugquzela ukuthi siyafuna ukuthi senzeke mapholo umuntu usuke ngamphoqile mapholo kodwa umuntu usuke akhipha okusuka amapholo othandweni mapholo ngibona ngaye sefika kanti baba uNjongo nakhe ngikuthengele khona ngithi okay ngiyabonga baba imalini ukulashwa ukuphanjanelwa ngekhanda mapholo ukulashwa ukuphanjanelwa ekhanda mapholo ngifuna inkomo mapholo okay fanele zihambe ngenyawo noma niya-arrange nekuxoxa ukuthi kuma kanjani uma kuya ukuthi unayo inkomo ehamba ngenyawo ibuyise mapholo ngokuya ukuthi unenkomo yemali ibuyise mapholo konke kodwa sikudingida esigodlweni impela mapholo ngiqala ngokuyikhokha ungakamlaphi noma ngiyikhokha usumlaphile umuntu mayiphopha mapholo uma ngabe ephanjanelwa ikhanda egula kumele umlaphe amapholo esizakale bese uyakhokha amapholo ngoba lo muntu uyagula amapholo ukugula amapholo ukwehlela noma ngasiphi isikhathi ukugula amapholo kufika noma ngaziphi ikhathi amapholo okubalekile lapho lo muntu uqala akhokhele into ayibonile amapholo siphe impawu dokotela zomuntu ophanjanelwe ingqondo noma osanganayo singabona ngani ukuthi ingane yethu ubona isiyenza nje inganxa ukuthi uthi ingqondo isibukekile mapholo into ongamele ubone ngayo ukuthi ingane yakho isiphazamisekile emqondweni uzoyibona ngokuthi iqala ihlale yodwa amapholo ubona ngokuthi mapholo basebona izinto mapholo eningaziboni nina mapholo ikhomba abantu ningababoni mapholo lo muntu sokunento engiphazamisile emqondweni mapholo okudinga ukuthi mapholo akaya kodokotela ukuze babuyise network kuye ngoba manje inetwork seyiqala manje ukulahleka kuyena mapholo dokotela kunento ke ethi lona la ekhaya ebenza yonke into enhle ekwenzeni kwakhe yonke into enhle manje siyagoloza akafuni kwenza lutho uxavuna umana uyabashaya unokukhahlela izingane unomane ethathe amathoyize wadlala emdala lo muntu akasafuni nokuya emsebenzini singakufaka ingxanye ukuthi kusuke kukhona ukotini owubekile ke ya mapholo kusuke kunokuphazamiseka ekhanda mapholo eish dokotela ithini into lo kade sevele edla amaphilisi okugula mhlawumbe isikhathi singangenyanga noma ngenyanga noma unyaka khona ukuphazamiseka kuba khona mawuthi uyamlapha uma esejoyela amaphilisi lawa esilungu angithi phela mapholo umuntu mengadla amaphilisi esilungu mapholo emlapho ukuze lamaphilisi lawa awayeke mapholo okay ukuze awayeke mapholo
ngoba kunabantu la abanesifo sokuwa amapholoba nawo lento le iyancika kuphi kulaba phangelwa umqondo amapholoba umuntu bengabeza kuwe mlaphe ngomuntu ukuze ayeke lamaphilisi abuyele esimeni sakhe amapholoba ngoba lo muntu akazalanga enje amapholoba into ayithole la emhlabeni lento amapholoba. Ake simele ngancane kusona isifo sokuwa udokotela uyasilapha mayisilapha usilapha kanjani? Mapholoba phela umuntu manje sifo sokuwe sokudlikiza amafidi lapha nabagumede alapheka amapholoba uyasizakala umuntu onjalo mapholoba lapha nabagumede khona uyithatha isikhathi sibe singakanani? Mapholoba kuyakuthi ukugula kuqaleni ugula kungakho ngithi umuntu akangajahi ukukhokha amapholoba kodwa kubalekile akakhokhe ngoba sewubona amapholoba ini umsebenzi. Dokotela ukudla esikudlayo akuyona ingxenye ebuye futhi ithi ukuhlukumeza engqondweni noma ihlukumeza ekutheni sesingagcina sinamafidi? Hayi mapholoba lokho akusuke kungakhona amapholoba lokho nje into amapholoba nawe ekuvelelayo uvela unganankinga ubone siyaphaqha amapholoba. Okay, ake sishintshe ke manje direction nengezima Africa ngifuna ukuchecka la ukuthi ikhona yini lento ukuthi umuntu engathwala ngawe kodwa usaphila njobe ephila nje unhlanhla. Mapholoba phela makukhulunywa ngesithwalo ufaka itopic amapholoba ejulile lento okhuluma ngayo mapholoba ikhona amapholoba lento okhuluma ngayo mapholoba ikhona amapholoba. Ningizima Africa manifisa sike singene sigxile kuyona ningabhala lapho comment section futhi ningakwazi nokuthi ni like and comment and share kule video. Kepha kwamanje siyivala la ngqi. Dokotela ngicela ungiphi inombolo zakho ba? Inombolo ucingo ithi 079 079 080 080 4929 4929 iyona lento impela mapholoba. Ake ngikusho lokhu kancane ke udokotela udume kakhulu ngokwenzela abantu izinto ezithinta inhlanhla ukwazi ukufukula umuntu from lapha awunothi khona aze yombeke ezingeni. Baningi sesibabonile bebuya bezobonga lapha sithi hawu hey kanti uyenza ngempela lento qwaba. Abanye babonga ngezinto eziphathekayo abanye babonga ngenkece kuningi nje kwahlukene. Mina bengaqhuquzela ke South Africa ukuthi iqondo ukuthi MC Pholoba akayona enyanga ngeke agaranta zonke izinto ezenziwa kanjongo kodwa engike ngazibona nami singihlaba umxhwele nengizima Africa. Ingakho ngikukhuthaza ukuthi mawunalithuba mufonele akulekelele ongenawo umsebenzi athola umsebenzi ongenawo ukuhlondlobala kwebhizinisi alenzayo sondela nodokotela uzokwazi ukumsiza. Dokotela singakubiza yini ngokuthi lapha kwaNjongo la khona ekuthiwa khona impela ekwadeda nhlupheko? Mapholoba lapha kwaNjongo mapholoba kwadeda nhlupheko kwamapholoba. Liqhamuke kanjani lelo gama dokotela? Hayi mapholoba lapha impela mapholoba kunebhavu mapholoba abali babazayo mapholoba. Hayi kunebhavu mapholoba abali babazayo ukuthi mapholoba mongene kule mapholoba inhlupheko iyadeda mapholoba lapha. Ake sibabaza into osuyenzela abaculi kulezi insuku isikhathi secorona kodwa bathi bamane beqashwe nje beqashwe ukuthi bazocula bese endlini zabo bese becula bethola imali. Wenza ngani lenza ukuthi imali iqhubeke nakubaculi? Phela mapholoba njengoba ngisho ngithi lapha kwaNjongo mapholoba mningi imikhuba mapholoba eyenzeka lapha kwaNjongo mapholoba kodwa umuntu akazifikelela amathupha uzobona umsebenzi wakwaNjongo uzongibona ukuthi hayi cha uNjongo uyasebenza uNjongo. Asiphethe ngokuthi ukhulume namakhansela yini ongayenzela amakhansela kulesi simo singabe bafuna ukubuyela ekhundleni abanye bafuna ukungena. Mapholoba amakhansela awaxhumane nami mapholoba ayosizakala mapholoba. Ikhona into ongayenza ngihlale la? Ikhona mapholoba into mapholoba esingayakha mapholoba ikusize mapholoba. Dokotela siphinde inombolo zivalelise kubantu benkosi. Inombolo ucingo 079 079 080 080 4929. Dokotela zwile ukuthi uthenge eminye emizi kwezinye zeindawo ezithile sase sisithi hayi siyofika khona. Sesanivezela into encane nje ningizima Africa. Sazonivezela ngokuphelele emhlanhlo wanenyama. Uvulo umuzi kaDokotela athe wawuthengela ukucasha nje ngoba siyasazi sithabathaba esinyohlala kusona sikhuluma nje. Kodwa ngizwela kuthiwa nje uthi ufuna ukuphila wedwa ungandadisha ingane ngandadi lutho ila khona nje uzobuphila khona wedwa. Uyiqinisele ngakanani? Hayi impela mapholoba kunjalo mapholoba ngifuna ukucabanga kahle mapholoba ngijule ngeenkinga zabantu mapholoba angifuni mapholoba into ezongiphazamisa mapholoba. Within 2 days ngibone kufakwa ama kitchen skin lokho kubizwa ukuthi ama built-in. Ngibone kuthengwa ifurniture sedaning ehleli komunye wosofa abayingxenye yaleyo daning. Ngibone kufakwa u-ceiling board osabeka ngendlela esimanga esingena kunivezela manje bana ngasitshena ukuthi ngicela ukuyibona indle yenyanga ethi izohlala kuyona yodwa. Anisola ukuthi kunezilwane ezikhona lazo behleli nazo mayizohlala yedwa nje.
if nifuna ukuthi udokotela aphendule njengamanje leyo nto mana nisibhalele nisitshene ukuthi akabuye ezophendula ukuthi uzobe hleli nobani mayithi uhleli yedwa la dokotela uzophendula ngithi hayi bayophenduleka amapholoba kuyophenduleka danke siyabonga ibonane next week dokotela na kanjalo uzobevela futhi khona madoza kunjalo ngithi hayi kunjalo amapholoba sibonga kakhulu salute